indaba zabantu. Ukuphenduka komuntu athathe ubuNazarethe akufani nokuphenduka komuntu ethatha noma iluphi uhlobo lwenkolo. Lokhu ke esikukho namuhla okubizwa ngegama lokuthi umshumayeli wemukela ibandla lemukela umshumayeli, umkhokheli wemukela ibandla lemukela umkhokheli. Kuyinto elukhuni ngendlela eyisimangaliso, ngoba umshumayeli akuyena usikhakhane, kodwa khona umshumayeli kaShembe ubekwe kusikhakhane. Umkhokheli akuyena unkosikazi wakwaNdlovu Makhoza, kodwa umkhokheli kaShembe obekwe kulonkosikazi wakwaNdlovu onguMakhoza. Lesihlabelelo esisuka kuso sithi sethwesiwe inkosi ijoko lemphefumulo, safuma salethwala singephinde futhi silethule. Uma ngithi akufani nokweinkonzo ngisho ngoba ezinkozweni khona isikhathi sokuba umuntu athathe umhlala phansi, kodwa lapha kulobu buNazarethe noma lapha kuShembe kawukho umhlala phansi uze uhambe uyongena egodini ulokhu ungumshumayeli, ulokhu ungumkhokheli, ngoba uphethe umshumayeli uphethe umkhokheli. Noma ngabe kuthiwa usabona emehlweni, noma ngabe kuthiwa sewuhamba ngenqola, namuhla usuku lokuba njengoba silapha sibacelise laba bantwana ukuba lezo ingilosi ezabe kwakubona zize zingabashiyi. Ukugcotshwa noma ukugcoba akuyona into yomuntu noma into yabantu. Noma ubani uyagcotshwa noma angagcotshwa, kodwa kwenzeke ugcotshwe kanti ugcobo alukho kuwe. Kwenzeke futhi ugcotshwe ugcobo lube khona kuwe, kuhambe bese uyahlubuka, uhlubuka uyembethe ingubo emhlophe, luphuma ugcobo lukushiye usale wedwa. Sengathi uNkulunkulu engapha ibandla lalapha ethandanani ukuthi namuhla uNkulunkulu aligeze libe lisha emoyeni, lifanele ukuba
libethelelwe kumshumayeli, libethelelwe kumkhokheli. Ngoba kuyenzeka uhlale nomshumayeli wakho noma nomkhokheli wakho kanti akuyena wakho. Ngizocela nje empeleni ngisusa imigoqo esangweni usuku namuhla lokuba uma ngabe kuthiwa umuntu omunye esikhathini samanje sekuyaye kuthiwa hawu siyakubongela sibanibani nawe usuze wawukuthi. Kodwa ukugcotshwa kwala eNazaretha akufani nalokho. Ngoba umuntu usuke emukele umlilo ohamba nawo ukuthi uma ngabe kuvuka idimoni kumuntu afike nalomlilo ethi uma iqala nje ahlabelela likhala idimoni lithi ubani lo sesibizela ushembe nanga ushembe sishisa. Khona incwadi kaMathewu 18 verse 18. Khona incwadi kaSamuel oqala isahluko 16 verse lika 7. Ake ningithathele lezi incwadi bese ngihlala phansi. Bana bahle bakaNkulunkulu kwehlukene ukuba umuntu ogcotshiwe nomuntu onogcobo, izinto ezimbili ezehlukene. Umuntu ogcotshiwe umuntu nje, ugcobo lusingahlezi kuye. Kodwa umuntu ogcotshiwe waba nogcobo. Noma ngabe uhlangana naye kawudideki ukuthi khona into ebekwe kulomuntu. Noma ngabe usenkonzweni kawudideki ukuthi inkonzo ibiphethwe lo muntu onento ebekwe kuye. Noma ngabe kunosizi oluthize, cela ukuba nimfake phakathi kwenu umshumayeli. Oh. Yeah. Ngiqinisile ngithi kini lokhu enikophayo emhlabeni kuyokuboshwa nasezulwini. Ethi le ncwadi lokhu enikubopha la emhlabeni kuyaboshwa nasezulwini, njengoba kuvumelana ibandla laseThandanani nabagcotshwa balo ukuthi bayemukelana namuhla nasezulwini futhi kunjalo kuvunywa lokho. Nalokhu enikhululayo emhlabeni yokukhululwa nasezulwini. Njengoba kushadwa namuhla umshado, akushadwa noSikhakhana, akushadwa noMakhoza, kodwa kushadwa nengilozi ebekwe kuSikhakhane, kushadwa nengilozi ebekwe kuMakhoza. Amen. Futhi ngithi kini uma ababili kini bevumelana emhlabeni ngento ethile abayicelayo bayokuyenzelwa uBaba osezulwini. Amen. Ngophela kwemphefumulo yethu
siphila noma sifa ngomunye unyaka sasiseJudiya ku-October emhleni yenkosi uthingo lwenkosazana. Uma ngabe silapha ya emhlanganweni sengiyahamba nje ngiyobika enkosini, ngiyobika engangiyokubika noma ngangiyocela engangiyocela kangazi ukuthi ngangiyokwenza. Mangabe ngiwu number 5 kubavangeli esasi kulayini siye enkosini, qhamuka intombi yentethelelo ikhala ithwala izandla ekhanda, ikhala isililo abazisililo. Ithi ke inkosi awu ayi kwenze njani kahleni? Uthi ke lo mntwana baganisa ingane yami ngaphandle kwami. Luthi ke uthi ayi kahle ngizosuke ngulekelele bo, ayi kahle. Awu athi uyabanjwa lo mntwana uqonde ngqo esihlalweni. Uthi ke uthi ngo ngibhekela umfangeli ozokwazi ukuthi elungise lento, ngibhekela umfangeli ozokwazi ukulungisa lento. Kuphenduka laba abavangeli abaphambi kwami badala kumina bathi nangu ngethuka ngoba ngiyingane kubona. Luthi ke uthi ngo hamba ulungisa indaba yale ntombazane uzuyiqede bese ubuya uzongirepotela. Le ntombazane yakwaNgcobo ezingolweni, ingane yayo yathola ingane ndodeni, kusho ukuthi kwakudlalwa kwase kuhlala ingane yanele iteta lengane uma iphuma esibhedlela yasuka esibhedlela eThekwini yaqonda lapha kusebenza khona indoda uyise walengane. Yafika yacela esangweni base bembiza weza lo muntu, ithi ke le ntombi nansi ingane yakho. Kangazi lo muntu umbethe izimpahla zomsebenzi yayisuka iyahamba yashiya nesikhwanyana lesa ngasi noma sasingamanabukeni sasinani. Wayese ethatha lengane esecela kubelungu wacela ukuba bamphinsuka ahambe, wathatha ingane wasuka eThekwini wagibela weza ekhaya eShowe. Wafika wayinikeza unina, mama nansi ingane engiyithole entombini yakwaNgcobo, hawu ubusune ntombi yakwaNgcobo. Mama kwenzeka yakhula lengane, ikhuliswa yisalukazi, yazi ukuthi unina yilo. Yakhula ikhula ngobuNazaretha kwaze kwafika isikhathi sokuthi lengane mayicelwe. Uma etha njalo uma ngabe unyaka nonyaka noma isifunda unyaka nonyaka uma kuvalwe izikole uyayithatha uyise ayise kunina, ibisithi baba ngicela ukuba ungishiyele imali yokubuyela ekhaya.
uthi uyisa ngifuna ukuba ingamazi unina wayo. Uyothi uma eyishiya lengane ithi baba akuyena umama lo. Uma ngiyamazi mina umama wami ngimshiya showe. Isho ugogo. Uyothi ehamba uyise ibihamba yogibela imoto iphindele ekhaya. Yazi yakhula yacelwa lentombi. Uma isiceliwe asuke lensizwa yakwaSibiya iyobikela lo mntwana owunina walengane, ingane yakho seyiceliwe. Naye uyembethe ingubo emhlophe, ingane yakho seyiceliwe. Ngicela ukusho ukuthi ngoba ngaze ngenze lutho kwaNgcobo mina ezingolweni kufanele ukuba iyokhongwa le. Athi lo ngeke kulunge iyokhongwa le kithi. Omalume bayo bazongiphatha kabi ngengane yami ngoba ungikhulisela ingane kulungile ayikhongwe lapha. Kulungile ke ngeke befika bakhonga ungekho, ufanele ufike uyikhulumele wena eyakho lengane. Kwenziwa konke kwaze kwafika inkomo. Wathi mayethi uSibiya aziye le ezingolweni wathi cha asise la. Celwe enkandla le ntombazane. Ikani umshumayeli yakho ukhona nje uyaphila namanje. Angazi uyise wentombazane noma usaphila kodwa nje umshumayeli ongumyeni wale ntombazane uyaphila. Angiqondile ukukhuluma ngaleyo nto kodwa ngiqonde ngoGcobo nokugcotshwa. Ngoba uThixo wayesengithumile angaze ngikwazi ukubuyela emuva. Ngahamba ngayohlala phansi ngabuza bangitshena ukuthi cha kwenzeka kanje dadewethu cha lalela. Uthi uma ebika lapha enkosini uthi baganisa ingane yami ngaphandle kwami. Usho ulapha nje ngoba elandiwe wanikezwa imali yokubagibele ese ngoba ingane yakhe yahlanganisa. Wahamba ngaze ngayoyikhipha namhlazane seyikhishwa ekhaya lengane ngehubo. Wathi uyise cha nomkhulu wayo cha awuzukwazi ukuthi uthandaze kuphela. So cela ukuba uyibambe ngesandla lengane wena osuyise namuhla. Kwaze kwayofika enkandla nalengane. Yashada ngabuya ngahlala kwafika insukwana ngagibela ngaya othingweni ngayobika baba onyakeni othile kwaba kanje manje lelo cala selize laphela. Awu inkosi kubusise. Ngiyemzini kangiyazi ngiphethe udaba lwabantu kangibazi. Uma ungumgcotshwa awugcotshelwe ukuthi ube umgcotshwa wakho noma umgcotshwa wakini noma umgcotshwa womuntu kodwa ngumgcotshwa kaShembe ngoba kunento ebekwe kuwe kaShembe. Amen. Samuel 16:7. uJehova wathi kuSamuel, ungabheki ukuma kwakhe nobude bomzimba wakhe. Bantwana bakhe bakaNkuluNkulu, uma ngabe umuntu egcotshwa kusuke kufuneka umuntu ozoba neqiniso ame nje kuShembe. Amen. Noma ngabe kufika ziphi isivunguvungu kodwa ame kuShembe, ame ngoShembe ezokaShembe. Amen. Noma ungazondwa noma ungenyanywa noma ungabulawa kodwa nje mana kuShembe. Ngokuba ngimalile. Uthi uNkulunkulu kuSamuel, Samuel, khona umuntu okufanele agcotshwe enze umsebenzi kaNkulunkulu kodwa ubobheka kulabo bantu abakhona la
ungabheki ukuthi mude kangakanani nokuthi mkhulu kangakanani nokuthi umpofu kanjani, ngoba noma ngabe mkhulu noma ngabe mude noma ngabe umpofu noma ngabe unhloboni akusho lutho kimi kusho uNkulunkulu. Qhubeka, ngimalile mina. Ngokuba uJehova akabheki komuntu. uNkulunkulu akabhekiso komuntu. Umuntu ubheka amehlo. Umuntu ubheka amehlo. Kwake kwaqoma intombi iqoma ubaba omncane eyakhona ngapha nje obuka ngakubo kanangu ubaba ungena imnyama. Kodwa ngesikhathi zingene intombi omama babethi hey zingene kusibanibani umhlophindlu. uNkulunkulu akabhekisa komuntu, umuntu ubheka amehlo. Kodwa uNkulunkulu ubuka inhliziyo ukuthi konje ngingawubeka yini umoya wami kulomuntu. Kodwa uJehova ubheka inhliziyo. Qhubeka naye. uJese wabiza uAbinabhadi wamdlulisa phambi kukaSamueli. Wathi uJehova kamkhethanga nalona. uJese kwakuzogcotshwa indodana kaJese. Kwathi uma ngabe kuthiwa Jese letha amadodana akho, wayesethatha inkosana. Sibanibani, woza siye kumprofeti uzokugcoba. Wathi uma efika kanti uSamuel unomoya kaNkulunkulu. Wathi akuyena lo. uNkulunkulu kamdingi lo. Qhubeka naye. uJese wadlulisa uShana. Wayeseletha unumber 2 kumadodana akhe. Ngoba uyaliwa inkosana. Wayeselethwa futhi elethwa uLojese elethwa kuSamuel. Wathi uJehova akamkhethanga nalo. Uthi uSamuel cha. Nalona futhi uNkulunkulu kamvume. uJese wadlulisa amadodana akhe ayisikhombisa phambi kukaSamuel. Aze afika abawu7 amadodana elethwa phambi kukamgcobi kumprofeti ophethe ugcobo lokugcotshwa kwabantu. Baze babawu7 wabaletha bonke ukuthi umuntu kaNkulunkulu nampa abantwana enginabo. uSamueli wathi kuJese, uJehova kawakhethanga lawo. Uthi uSamuel bonke laba bantu njengoba sebeze bawu7 nje uNkulunkulu kabakhethanga bonke, akekho ongakwazi ukuphatha ugcobo. uSamuel wathi kuJese, baphelela abantwana bami na? Uyabuza kuSamuel ukuthi abantwana bakho Jese baphelele. Umntwana ozogcotshwa usesibelethweni sakho, ngabe baphelele abantwana bakho? Wathi kuselele omncinyane. Uthi khona ingane, kukhona omncane usekwaluseni. Qhubeka. Uyalusa izimvu. uSamuel wathi kuJese, thuma umthathe ngokuba siyakuhlala engakafiki lapha. Uthi uSamuel awumbize naye lo sezimvini eze lapha ngoba ugcobo lusendlini yakho. Wathuma waletha. Wayebomvu enamehlo amahle. Wayebukeka kuJehova wathi, suka umgcobe ngokuba lowo uye. Wayebukeka kuJehova, wayengabukeki kuSamuel. Wayebukeka kuJehova. Lokho esikucelela laba bantwana namuhla sengathi uNkulunkulu lezi ingilosi ayibeke kubo zingathola indawo.
uSamuel wathatha uphondo lwamafutha wamgcoba phakathi kwabafowabo. Amen. Kagcotshwanga ngobude. Kwakukhulunywa omama bethi izingene kusibanibani besho kubaba omncane. Kumhlophindlu. Nobani ngoba sasibafishane singabafana. Siyafisa ukuyibona le ntombi. Bathi akasakhanyisi. Kasakhanyisi kumhlophindlu. Siyafisa ukuyibona le ntombi. Uma sengibo ize yaguga nje yahamba emhlabeni bengeke ngithule ngicabange